Phinde nginibingelele babukile emakhaya njengamanje sibuyile ngenkani sisabuye nalo futhi udaba likamakhosi uNdlovu Kwanyuswa umakhosi namathwasa inqwaba yamathwasa abanye bazi bathi hayi cha uthwele uthwale ngakho ukuthi abe namathwasa amaningi kanti lapha simthola vele athwasiswa uma wakhe. Kodwa ke ake siyozwa ke ngendaba ke yokuthwasa nokuthwasisa ukuthi kuyinto ethini nemi kanjani ngoba siyazi bona izangoma ziyathwasa ezinye zanamhlanje khona eziyifake engayanga ukuyothwasa nengazi ngokuthwasisa. Kodwa namhlanje ake sizwe indaba lokuthwasisa ukuthi yini lona lena yini lena intenjani nokuthwasa. Ukhona abathwasa emanzini bethwasisa idlovu zemanzini, khona bathwasa intabeni. Namhlanje sizozwa ukuthwasa kwesangoma sithwasele ekhaya. Asazi kodwa ke ake sizwe ukuthi uthini umakhosi uNdlovu. Ngiphinde ngibingelele njengamanje sesingenelela esigabeni sokuthwasisa njengomakhosi odumile nowaziwayo kakhulukazi ngendima yokuthwasisa. Uma sithwasisa siqala la ngizothi nje la ngiqale khona mina ukuthwasisa. Kungenile ithwase elilodwa ngaqala ngabona ngalo ukuthi amathongo anentshisekelo yokuthwasisa njengoba ngicabanga ukuthi abaningi abadala umlando wami wokhokho nokhulu bami bayawazi ukuthi ngizalwa la kade okhulu bethwasisa khona kakhulu. Osekhambe kwahamba yaye kuphinde kube ichilwana mbijana mangabe uzozwa abantu bethi sinesithwalo samathwasa kanti hayi cha mina vele ngumntwana ozalwa la bekuthwasiswa khona kakhulu kusho ukuthi ithongo laseliyadlulela ke kumina. Siqala la endimeni yokuthwasisa. Ukuthwasisa akukho lula, kunzima ngohlobo olumangalisayo kodwa mawumuntu osuke ephiwe le ndima uyayibekezelela noma ubone ukuthi omunye umuntu angeke kube lula ukuyibekezelela. Siqala la ekuthwaseni. Umntwana mefika ekhaya ezothwasa siqala la ezindimeni ezahlukene ezokuthwasa. Usuzwa abantu bethi nje kubanjwa amathwasa kwasha kwacima. Ithongo lathi kumina kunezindlela ezahlukene zokuboniswa lapho kufanele uyothwasa khona. Engingasho nje ngithi akusafani nakudala la kwakunendlela eyodwa kuphela eyisimboli yomuntu okufanele ayothwasa emzini womuntu. Okwakuyini leyo ndlela na? Okwakuyindlela yokuthi umuntu ahayize ngene indlela aqume seqhamuka emzini womuntu. Esikhathini samanje sesisesikhathini esisahlukile namathongo aseveza ngezindlela ezahlukene umntwana mekufanele ayodlokovula. Akusabi uhayiza uphume ekhaya ungene emzini womuntu. Sekuyaye kube na ukuthonga yini na? Asisho ukuthi ukuphupha ngoba ukuphupha usuku uphuphile mawungabe sithi ukuphupha. Kodwa mangabe unezibonakaliso usuke uthonga ngendlela yethongo. Uthonge hleze umakhosi kufanele akuthwasise akuthathise lemvumo akufa umphuphe ebese kuba khona indlela ithongo elizohlanganisa ngayo izindlela zokuthi wena ugcina ukufikelele noma uphikelele kulo makhosi wena othi ukuthunywe kuyena. Ebese kuba khona enye indlela
indlela yokuthi ube nezinkinga ezidlulele bese kuthi mangabe uyalelwa umuntu thizeni kusuke kusayindlela zethongo lezo zokuthi uyalelwe kanti vele ilabo ekuthume khona abantu abadala. Uthi uma ufika lapho yebo ufika uhlolelwe ngendlela noma ufika usizwe ngendlela osuke wena ufisa ngayo, kodwa lakhe ithongo elingenile liyaye ngaleso sikhathi seliyabubula liqubuke emzimbeni womuntu bese liyazibika lona ukuthi sesihambe umntwana saze samfikisa kulolu khalo nje ingenxa yokuthi besifuna ukuzibika ukuthi sifike ekhaya thina lapho esifisa ukudliswa khona impande. Ebese ziyahlukahlukana izindlela-ke zokufinyelela la kuthwaswa khona. Ngizama ukuklarifya ngilungise le eyokuthi ugobela faka ukuthi uzumphuphe noma ugobela fanele uhayise uzongena kuloyo muzi. Cha, seziningi izindlela ezahlukene zokugcina ufinyelele lapho ithongo lakho likhombe khona untwaso. Uma singaqhubeka-ke ngalo lolu khalo lwentaso engalula neze ngohlobo olumanganisayo, singaqala la ekuthenini sizelwa noma sifikelwa abantwana abahlukahlukene entwasweni. Okubiza ukuthini wena njengomzali wamathwasa, kubiza ukuthi wena amukela zonke izindlela noma ukwakhiwa noma ukuzalwa kwabantu abahlukahlukene. Sizoqala nje la kuyaye kufika umntwana ohloniphayo obevele ehlonipha ngisho ekhaya lakhe okujabulisayo lokho. Kuphinde kufike umntwana uthola ukuthi unofufunyana njengobo lwedlozi abe nolaka, kodwa manje abe nolaka kwabanye abantwana agcine sekuqhuma impi manje lana sekufanele ulamule wena gobela, kuya ngokuthi ungenelela ngayiphi-ke indlela. Phinde kufika umntwana nje othothi ungenwe yidlozi uhlaza sidalwa eqhamuka ekhaya lakhe. Ilapho sesingenelela khona ukuzokwakha ngoba asidlisi thina impande kuphela sogobela, kodwa siphinde sibakhe abantwana sibamolde noma besuke emakhaya sebehlule beyindlavini abantwana bewosikhotheni beyiyona yonke into ongayicabanga. Ila thina sisuke sesingenelela khona-ke ukuthi chabo umntwana wentombazane ozoba isangoma uziphatha ngale ndlela ngalolu hlobo lolu. Umntwana wesilisa ozoqala indlela yobungoma kufanele aziphathe ngale ndlela nangale ndlela nangale ndlela, ukuze kusasa thina sibumbe noma sibuyisele emakhaya abantwana sebakhekile, ngoba le ndlela ayidingi ukuthi uyixube. Mengithi uyixube na, akekho umuntu ongazi ukuthi uma ngabe umntwana wethongo awukwazi ukuxuba ubungoma bese uphinde uxuba mhlambe nokugruva uxube nokuhamba ey'thanathaneni. Uma umntwana wethongo uyathoba ngoba thina silethelwe ezweni lasemhlabeni ukuthi sizocabisa abantwana bezwe abadidekile endleleni, hhayi ngokwazi futhi noma ngokuhlakanipha, kepha ngokuphahlela noma ukulalela amathongo thina asithumayo ngoba thina sadela konke okwelizwe savuma ukuba zithunywa zethongo. Ngakho ngiyaye ngifise ukudweba umdwebo ophilayo ezweni lasemhlabeni ngoba siwuthatha lo msebenzi wethongo ngey'ndlela ezahlukahlukene ney'nhloso futhi ezahlukahlukene nokuphiwa futhi. Nginenkolelo yokuthi sisuke singaphiwe sonke lo msebenzi njengoba abaningi sebeyaye babona ngathi ibhizinisi leli, kodwa manje bedlala kabuhlungu bedlala ngethongo into ekungadlalwa ngayo. Thina-ke esisayibambishisa le ndaba yethongo, ingakho siyaye sifisa ukudweba umdwebo ophilayo ezweni lasemhlabeni, sizame noma singeke size sibe perfect sabantu, kodwa siyaye sizame ukuthi sithwasise ngendlela. Enye into endabeni yokuthwasisa, ave kubalulekile ukupha abantwana bethongo uthando nenhlonipho nemfudumalo. Ngibuyela la endabeni enkulu, indaba esegudwini, indaba echitheka izwe lonke yokuhlukunyezwa kwamathwasa, ehlukunyezwa ogobela ngezindlela ezahlukene. Lapho khona sihlukumeza abantwana bethongo ngokubancisha ukudla. Amandla uwathola kanjani okusebenza egcekeni noma ukubhulela abantu uyithwasa ekubeni uncishwe ukudla? Ziningi nje izinto ezahlukahlukene sithola lapho ogobela bedlumbula abantwana bethongo, kodwa kube indaba ecindezelwa ngezinyawo. Kukona konke lokho thina sizama ukuthi sibe umakhosi abahlukile abasaphathiswe ngesidala lo msebenzi wethongo, ngoba thina abantu abasha sekungazi ukuthi manje ngoba sibasha ingoba siyingane, ingakho manje kungazi ukuthi
sisahlonipheki ngisho ezweni ngisho lo msebenzi sesuthatha nangobungane siyaye sithi thina-ke esisayiy'ngane-ke kodwa esingenwa abantu abadala ngohlobo olumangalisayo sisayizama le ndaba yokuthi kubuyelwe emasisweni nangendaba yalo ithongo uqobo. Inzima le ndaba yethongo ayilulanga ngithi mina nje ngicela sisonkana Umakhosi kakhulukazi kule eyokuhlukumeza amathwasa ngithi nje engathi ngehla kancane leyo. Amathwasa asuke ethunyiwe ezolanda impilo ezigodlweni zethu ebese thina sifike siyawahlukumeza ngazi indlela zonke. Ngoba ngisho ukusebenza emathwaseni amathwasa afanele asebenze kodwa siphinde sikhumbule nathi ukuthi umuntu lo muntu unenyama unegazi unaphinda abe nabo ubuthaka egazini lakhe. Mina Umakhosi Ndlovu kuyaye kuthiwa isikhathi esiningi ngiyawatotosa amathwasa kufana nale ndawana yokuhlukumeza amathwasa ase-above 50. Mina meqhamuka uthwasa omngako ngisuke ngibona umzali angithandi neze ukubona umzali ehlukumezeka futhi loyo muntu usuke esemdala ngokwanele ukuthi angeke aze ayiphathe intwaso yakhe budlabha. Kuyabalula ukubadedela bayothwasela emakhaya abo ngoba kuyabanda phela ekhaya umzali mengekho yonke into iyaphahlelwa as long as umnini wayo nje esuke ezoyiphatha kahle ngendlela ayikho into ebanzima lapho. Sila endabeni yokuthwasisa abantu abadala nabo basuke sebegcina usiko ngenxa yezinkinga noma yezigulo noma kuthiwa angayithathe le ndaba ukuze kuzoqaqeka izinto empilweni yabantwana bakhe. Asike sithi mebefika labo bantu sibathathe njengabazali. Ngicabanga ukuthi nje umntwana usile uphusile kahle ungahlukumeza umzali ake adle impande nje umzali abambe lapha nalapha kodwa usheshe ukhawule wena njengomngoma uthi noma kufinyelela esigabeni sokugida sibacabangela ukuthi phela yebo noma bethunyiwe bezothunyelwa ithongo kodwa badala labantu sekukhona nezifo eziningi zomathambo noshukela suke sekufaka ukhawule wena njengomngoma uthi hayi usungahlala phansi sekwanele. Eziningi nje kahle maningi ama-challenges la endabeni yokuthwasa esifisayo thina sisawuphethe ngendlela lo msebenzi ukuthi sifundise bonke abantu abasha abalingana nathi ukuthi lo msebenzi kahle uphathwa kanjani, amathwasa aphathwa kanjani. Amathwasa awazihlukumezelane wona wodwa hhayi ukuthi uhlukumeze wena ungenelele nje ngokugobela ngokuthi nawe wahlukunyezwa la wawuthwasa khona. Cha leyo ngiyayala mina futhi nginofakazi abaningi sengithwasise kakhulu amathwasa nje esengiwathwasisile nje impela enhlokweni yami esedlulile ku-50 njengamanje eminyakeni engiyiqalile ngathwasisa. Akekho noyedwa umuntu ongafakazi athi Umakhosi Ndlovu ungihlukumezi. Umakhosi Ndlovu utholakala enombolweni ewu-076 9955 748 nakuzo zonke-ke izindlela zokuxhumana ezizovela lapho ohlelweni noma ngathi ezizovela eskrinini ningithola khona-ke lapho. Angibonge kakhulu.